Baba DJ. Mangithi abambe ngithe ibambe njalo bese ngiyajayiva kodwa wayicima akusena nkingi. Thank you so much. Thank you so much, Program Director. One more time, siyabingelela imindeni yomibili osingabo. Siyabingelela one more time, Mr. and Mrs. Zulu. Yes. It's an honor ukuma phambi kwenu namhlanje sizobheka izwi lenkosi. Beko seduze nawo sizobheka izwi lenkosi. Bese yamtshela ukuthi ungalali makhelwane vele ukukhuluma sona. Ayithi Jesus. Ake sifundeni incwadi kaJohane chapter 2 ngenxa yesikhathi sizofunda uverse 5. Thanini amen. Uma usafuna ukuthi wait uma uthola ukuthi amen. Uma ungaphathanga iBhayibheli uthi nakho uMaria lana uthi wathi kunina ezincekweni nayi kuphi akushoyo kimi anokwenza. His mother said unto the servants, whatsoever he said unto you, do it. Yes, sir. Awubheke seduze nawo uthi kena makhelwane ungala. Mr. and Mrs. Zulu kafushane la bekunomshado waseKana. Lo mshado lona uhambe izinsuku ezithanda ukuba ziningi. Esitholayo la emshadweni thani amen ngibheka ngathi amen. Nakho esitholayo la emshadweni ukuthi noJesu bekamenyiwe kulomshado. Manibonge igama likaJesu. noJesu bekanjani? Bekamenyiwe. Njengoba sila emshadweni abanye bazovuselela izifungo zabo, abanye izifungo zabo seziphaphela phansi. Kodwa ngalomshado uNkulunkulu makalethe imvuselelo. So uJesu naye umenyiwe. Uma emenyiwe kuphela iwayini, kuphela ini? Awunene right uma ningazi esikoleni ngaba right kakhulu. Kuphela iwayini, phinda futhi kuphela ini? Amavesi lawa esihlaselwa ngawo singabafundisi. Bathi ke ake sibhekeni lana mfundisi wawo wabona le verse le. So makuphela iwayini basho ukuthi abakhaza kangcono ukuphela kwewayini ukuphela kwenjabulo. Iwayini belikhombisa amandla endoda. Uma unewayini enough lokusho ukuthi ungakhona ukumsustaina unantuli. So uma uphele iwayini igama lakho njengendoda licelelwa phansi. So uJesu uMaria uya kuJesu uthi hey Jesu laba bantu baphelelwe iwayini beko seduze nokuthi sekayiceda lo muntu sekayiceda aninamashoyi ibiza umuntu Jesus. So uJesu uMaria uya kuJesu uthi Jesu laba bantu baphelelwe iwayini. uJesu yamphendula uthi kena mame ungene ngani kokwami ngoba isikhathi sami sikakafiki. Kodwa uMaria mayebuyela kulezi ncebo uthi nanoma ikupha kusho anokwenza. Sisho njalo emshadweni wenu uthi kena nanoma ikuphi uNkulunkulu akusho anokwenza. Isimanga sento ukuthi abantu abaningi uma beze emshadweni amehlo abo akuwayini. Kodwa uJesu amehlo akhe abheka amanzi. Nikhona kodwa emshadweni. Ngithi mina abantu amehlo abo abheka iwayini. Kodwa uJesu ubheka amanzi. Thank God ukuthi ke uJesu akafikanga abawaqithanga amanzi. Uthi ke uJesu landana amanzi, landana
landani lamanzi kuthiwa makalandwa amanzi bathi mabephuza amanzi lamanzi bewathesta ngenye indlela it was water kodwa mawalandwa bathi alethe that peculiar taste semhlala phasi egameni kaJesu kuye uma into ezokusiza ukuba duze nomama womyeni wakho ungathi wabomamazana abasileha okunye futhi we understand and know ukuthi kena umuntu kude inhliziyo yomuntu ikude ngaye America uphinde ubuya ngeke ufike enhlizweni yomuntu kanti futhi those two people are from different backgrounds from different upbringings so in short what I'm trying to say nanoma ikuphi Jesu akushoyo anokwenza okusho ukuthi kena let Jesus be the foundation yalomshado. We spoke about ama stages ahlasela imishado. There will be 3 phases abanye babuya kwabanye badlula kuona. Umshado une honeymoon stage. Bese umshado honeymoon stage yalibuzana ngalamagama wenu. Bese umshado kuba ne conflict stage abanye bathi it's a reflection stage. Conflict stage la libizana khona ngezinja. It's a conflict stage. Bese kuba the settlement stage. Settlement stage lapho khona senifike ku alliance of understanding. Esen understand your sentiments. Okusho ukuthi senivumela ukugugelana. One of the pillars ezakha umshado sedlala phansi kwambele. It's trust. Kumele nithembane. Ukhole lento oyitshela ispouse sakho. Number 2, ukubekezelelana. Ukubekezelela the other one's weaknesses. Angeke abe perfect. Mbekezelele. Okunye futhi compromise. Mina ngikhuliswe ngipapa eliqinile. Mara lo mama uphela ipapa elimanzi. Mbekezelele noma compromise those standards without compromising angeke usurvive ukho prefer ukwenza kanje but maybe ufuna ukuhlala kuphi but now you have to compromise sengiyacela mphatho hlelo okunye futhi ukulalelana mina ubaba ngizwe ikhalisana isikhathulo angizwa ngomntazana angizwa ngomfazi abalalelanayo imishado yabo iyalasta when bebonisana okunye uma ungakorrect ukuxolela ungayoshada because forgiveness every now and then umuntu uzowenza amaphutha kumele umxolele and then this celebration let this be a point of reference uma sezivuka izinto sezishisa. You look at the pictures, you are playing the videos. But you know what? One day, say, I love this man. One day, say, ngiyamkhetha lowesifazane phakathi kwabanye. Senhlala phansi kini nanonke isemshadweni. Ntosi uNkulunkulu habe iphila yalomshado and then pray together, stay together. Unkosikazi wakho abe umngani wakho kakhulu kunaqala. That way you will survive. Uthikena nanoma ikuphi akushoyo anokwenza uNkulunkulu anibusise. Thank you.